Masterizer. Namhlanje siphethe iqoqo lama-movie amafishane noma i-collection okwama-movie awu-6. Eyokuqala i-Pastranek, eyesibili i-The Rats, eyesithathu i-Road to Hell, eyesine i-Bombita, eyesihlanu i-The Proposal, eyokugcina okuya ka-number 6 i-Until Death Do Us Part. Sanibona igama le-collection yalama-movie awu-6 ayiziqephu abizwa nge-Wild Tales yango-2014. Igama le-movie yokuqala i-Pastranek la esiqala khona ngowesifazane ekuthiwa u-Isabel owayezogibela ibhanoyi e-airport emva kokuthengela ithikithi ekwakuthiwa uzogibela ngalo ibhanoyi andizele kwenye country mahhala. Iyasuka ngempela leyo bhanoyi egcwele ama-passengers nayo Isabel ephakathi. U-Isabel wagcina sexoxa nomunye ubaba igama lakhe uRoman. noRoman waba umuntu oxoxayo ngesikhathi ebuza ku-Isabel ukuthi wenza msebenzi muni nanokuthi ngoba ekutravela ngebhanoyi uhamba ngokuyoyijabulisa noma uhamba ngokomsebenzi. Leyo ngxoxo nje encane kanti naye uRoman wagcina etshela u-Isabel ukuthi yena uwuconductor noma umbhidi we-classical music. Wezwe igama le-classical music u-Isabel wagcina esekhuluma nge-ex yakhe kwakuthiwa uGabriel Pastranek ukuthi nayo yayi-classical musician. uRoman wathi mayezwe u-Isabel emenshina igama likaGabriel Pastranek wethuka uRoman ngoba uRoman wayemazi kahle ukuthi ubani uPastranek ngoba uRoman usokwaba yijaji kwenye i-classical music competition. uPastranek wafika ezoparticipate kuleyo competition engayimisele. Sathola ukuthi uRoman wamxosha khona lapho uPastranek angamnika ngisho ithuba ngoba wayebhima. Kwethuka omunye umama owayehleli ngaphambi kaRoman waphendukela ngemuva. Lo mama watshela u-Isabel noRoman ukuthi wakwaba uthisha esafundisa. Lo Gabriel Pastranek abakhuluma ngaye wayemfundisa esikoleni ehlupha uPastranek ethi ngaze ngamfeyilisa ngamasibomu waliphinda iklasi. Waphawula omunye wesilisa owayehleli ngaphambili ethi uyamazi lo mama ukuthi wayewuthisha ebafundisa ithi le ndoda yayifunda naye eklasini uPastranek. Ithi le ndoda yona nabangani bayo babemhlupha uPastranek esikoleni baze bamshaya ngelinye ilanga. Kwasukuma nomunye ubaba wathi yena umnikazi wesitolo kwakusebenza khona uPastranek wamxosha. Sathola ukuthi bonke abagibeli ababekuleli bhanoyi sathola ukuthi wonke umuntu one by one babene-history noPastranek kodwa baxoxa ukuthi leli bhanoyi babeligibele ngezizathu ezihlukene. Abanye babe emsebenzini, abanye babe-travela through ama-promotions kodwa bethuswa ukuthi bonke kodwa babengavumelekanga ukuchuza i-date nesikhathi sokubhanoyi ababezoligibela kanti bathola ukuthi bonke sebake baxabana noPastranek. Owesifazane oyi-flight attendant kuleli bhanoyi wabatshela ukuthi igama lepilot eshayela leli bhanoyi uGabriel Pastranek ethi suka kwangicela out nganqaba ngathi akayona type yami. No-Isabel wathi nami ngahlukana noPastranek emva kokuthi kade ngimchithele nomfana womngani wakhe. Nalowo mngani kaGabriel Pastranek owayekade echithe no-Isabel wayegibele khona kule bhanoyi. I-flight attendant yabatshela ukuthi ne-cockpit umnyango kadriver lokhu khiye besuke e-airport akuvumeleke umuntu ongena e-cockpit. Ibhanoyi lasheka kabuhlungu emoyeni kwagijima enye psychiatrist ekuthiwa uVictor iyonakele udriver kwe-cockpit. Incengo uPastranek ethi uyacabanga ukuthi le nto ubeyenze sokucasuka kodwa bacela ehlisa umoya. Ethi siyazi ukuthi akulona iphutha lakho kodwa kwaba yiphutha labazali bakho ababedimanda okuningi kuwena empilweni yakho yonke Pastranek. Kodwa uPastranek akaphendulanga ngoba wayeseqondisa ibhanoyi phansi. Wayefuna ukuyophahla ngokuyibulala nezitha zakhe zonke naye. Kanti nebhanoyi wayeyiqondise ngqo emzini wabazali bakhe ababejwayele ukuthi ngalezi zikhathi bahlale ngaphandle baphuze itiye. Igama le-movie yesibili i-The Rats la isiqala khona ngoweta owayesebenza e-coffee shop igama lakhe uMosa. Lapho kwakungena khona elinye customer lomunye ubaba igama lalo uKwenka. uMosa wathi mayebona lo baba ekuthiwa uKwenka wazizwe efuna ukukhala wahamba wayongena ekitchen la efuna ukukhalela khona. Kwangena omunye umama ongumpheki ekuthiwa uKoki ebuza kuMosa ukuthi ukhalelani. uMosa watshela lo mama uKoki ukuthi ukhaliswa indaba yalo yababa oyi-customer ohleli laphana ukuthi usopolitiki okhohlakele futhi uwumashonisa. Ethi uMosa lo Kwenka waboleka ubaba wakhe imali kanti ubaba wakhe uzoba nama-short time emsebenzini wathi esehluleka ukukhokha imali uKwenka wabulala ubaba kaMosa. Ethi uMosa kuKoki kumanje anginababa ngenxa yale ndoda ehleli lapha etafuleni. uKoki watshela uMosa ukuthi ekudleni nasesiphuzweni asi-odile uKwenka kungcono bamfakile upoison wamagundwane bambulala. uMosa watshela uKoki ukuthi ngeke aze akwazi ukwenza leyo nto yena akafuna ukuboshwa kungcono uzokwenza ngenye indlela. uKoki wathi kuMosa alikho nzima ngaleyo ndlela ijele ngoba uthola indawo yokulala mahhala futhi unikwa nokudla kwamahhala. Ethi uKoki naye sokwaboshwa futhi akayisoli ngalokho. Babethi uKwenka kuyimanje ukhankasela ukuvotelwa abe yimeya mayengaphinda luwini ukhetho abantu bazosokola kakhulu. Kodwa uMosa wahamba nokudla wayonikeza uKwenka exactly lento ayi-odile okuyiplate lama-fried chips namaqanda ne-Coca-Cola. Wathi esebuyele ekhishini uMosa uKoki wamtshela ukuthi usewufakile already
uPoison noMagundane kulokudla ade kuhambisela uKwenka. uMuza wethuka kakhulu kodwa uKhoki wamtshela ukuthi akehlise umoya ngoba unayo excuse azoyitshela amaphoyisa. Ethi uKhoki vele sinenkinga yamagundane la e-restaurant noPoison noMagundane usetshenziswa yonke indawo. Ethi siwatshela nje amaphoyisa ukuthi kube yiphutha ukuthi ungene epanini lokupheka. Okwethusa kakhulu uMusa ukubona indodana kaKwenka u-Alexis ingene izojoyina ubaba wayo etafuleni. Wafika naye umfana omncane wacosha ama-fried chips wakhe. uMusa wehluleka ukubekezela waqonda ngqo wafika wathatha iplate wabatshela ukuthi ufuna ukuyokufudumeza kabusha. uKwenka wabuza kuMusa ukuthi uyahlanyani ngoba uyambona ukuthi uyadlala. uMusa washaya uKwenka ngamazambane ebusweni enzela ukumyekisa ukuwadla. Wacasa uKwenka waklinya uMusa kwafika uKhoki esezogwaza uKwenka ephethe ummese. Wamgwaza ephindaphinda waze washona uKwenka. ¡El hígado como un pollo! Ngakusasa ekuseni afika amaphoyisa azobopha uKhoki noMusa. Umfana omncane kaKwenka u-Alexis wayelashwa esibhedlela for i-food poisoning. Igama le-movie yethu yesithathu i-Road to Hell. La isiqala khona ngoDiego wayidrayiva imoto yakhe ebizayo. uDiego wathi uzama uku-overtake enye imoto endala, kodwa udrayiva waleyo moto endala igama lakhe uMario wayengafuni uDiego am-overtake, wayemvimba. Wacasa ukuthi uDiego wa-overtake ngenkani uthe uma esedlulile wathuka uMario emmisela umunwe. Wadrayiva isikhathi eside uDiego kodwa kwathi esezofika ngakwelinye ibridge wathola isondo lakhe seliqhumile selihamba ngerem phansi kufanele alishintshe. Wakhipha ujeke nesipanela uDiego ngesikhathi eseshintsha isondo lemoto yakhe. Wethuswa ukubona sekuqhamuka imoto kaMario lakade emthuka endleleni. Walifasa esheshisa uDiego isondo waphuthuma wayongena emotweni engasawaqinisanga nama-wheel nut nojeke futhi engasawukhiphanga phakathi kwemoto. Wethuka kakhulu uDiego mayebona imoto kaMario izoma phambi kweyakhe. Wehla uMario emotweni yakhe esehleka ebuza kuDiego ukuthi ubucabanga ukuthi uzongithuka bese kuphela kanjalo nje. uMario wahlephula amawayipi emoto kaDiego washanga i-windscreen wahamba uthatha isipanela samasondo waphahlaza ngase windscreen. uDiego wayehleli ngaphakathi enganyakazi efonela amaphoyisa. uDiego watshela uMario ukuthi sekwanele phela usuyiphelile revenge. Wathi uMario angaqeda kwaboni lutho wena wagibela phezu kwebhonethi yemoto wakhumula ibhluku wabhoshela i-windscreen. Uthe eqeda lapho wachamela i-windscreen wacasa ukuthi uDiego sereva imoto yakhe esephusha le kaMario efuna ukuyiphushela emfuleni. uMario wangena emotweni yakhe ethi uzama ukuyikhontrolela ukuthi ingaphusheleki emfuleni, kodwa uDiego wagcina kwazile ukuyiphushela emfuleni yangena phakathi imoto kaMario yalwala ngomhlane emanzini. Ngokuthi isondo lemoto kaDiego lalingakaqiniswa ama-wheel nut waphuthuma ukuyoliqinisa. Weza uMario sephahlaza iwindi lemoto yakhe ephuma ngenkani. Waphuthuma uDiego walifaka ebhuthini lelisondo kade likhipha engasaliqinisanga lela kade lifaka emotweni. Wasusa imoto yakhe ngokushesha ngesikhathi uMario ijaha ngey'nyawo. Yamshiya uMario wasala ememeza ethi kodwa ngiyibonile i-number plate yakho ngizokufuna ngize ngikuthole. Ngokuzwa lawo matreji wavele wajikisa imoto uDiego waphindela kuMario sethi uyomshayisa, kodwa uMario wakwazi ukudakhela eceleni yadlula imoto kaDiego. Wahamba ujika uDiego ethi ufuna ukuzama ukumshayisa futhi, kodwa isondo ngokuthi wayekade engaliqinisanga lavele laxega laphuma. uDiego wathi uzama ukubaleka kanti itshe elikhulu livimba emnyango. uMario wayesephuthuma ukuyongena naye wavula ngemuva ebhuthini wazoqhamukela ngemuva ebackseat. uMario wayingena ethi uyohlasela nge-crowbar wafica ukuthi noDiego semlinde nge-fire extinguisher yaqhubeka impi ngaphakathi. Besaqhubeka nokulwa kwavuleka umnyango kanti uDiego uzogaxela nge-seatbelt. Walenga uDiego nge-seatbelt simklinya. uMario wazama ukucisha ubufakazi ngesikhathi esezama ukulayitha yona le moto ngokufaka indwangu embobeni kapetrol. uDiego noma wayengazi ukuthi le moto isizovutha kodwa wabamba umlenze kaMario efuna ukumbuyisela khona empini. uMario wayesebanje umlenze engasazi nomlilo uzowucisha kanjani. Namaphoyisa ayifonela uDiego wafika lapho yaqhuma imoto. imoto yaqhumela lamadoda amabili uMario noDiego bashela phakathi. amaphoyisa ayesefonele neyicishamlilo wacishwa vele umlilo sebeyamalahle. Sesishiftela kwi-movie yethu yesi-4 igama layo iBombita. La isiqala khona ngendoda yayisebenza njenge-demolisher igama layo Simon, owayazi kakhulu ngey'qhumane especially ngoba wayedemolisha amakubhidlizo amabhilidi ngamabhomu. Kwathi eqeda ukuyisa elinye ibhilidi uSimon watshelwa unkosikazi wakhe ukuthi namhlanje i-birthday yendodakazi yakhe akakabe khona ayeke ukuhlala njalo evika ngohulumeni. uSimon wadrayiva wahamba wayothenga ikhekhe le-birthday yengane yakhe waphuma esitolo esebuyela emotweni yakhe, kodwa wathi uma iphumela ngaphandle wafica ukuthi imoto yakhe isidonswe yi-tow truck ngenxa ye-illegal parking. Esaphethe lelo khekhe lengane yakhe uSimon wahamba eseya ama-ofisini e-impound eyocomplaina ngokuthi la kade epake khona bekungekho ama-parking sign. uSimon wayengafuni nokhokha leyo towing fee ethi ibona aba-wrong fanele baxolise kuyena ngoba bamhlambalaza. Ethi kwenziwa yini i-public service system ka-government isi-corrupt kanje ngoba ihlale njalo ibahlukumeza. Lo msebenzi wayekhuluma noSimon wayenganandaba yena wayethi wenza umsebenzi wakhe uSimon uzoyithola back imoto yakhe mayesekhokha i-towing fee kuphela. Ekugcineni uSimon wayengasena-choice ngoba wagcina ekhokhile, kodwa ngenxa yaleyo towing wa-end up engasayi-attendanga futhi i-birthday yengane yakhe. uSimon wazama ukufonela unkosikazi wakhe uVictoria
futhi yamchazela kodwa uVictoria wayengasafuni kuza. Ethi uVictoria kuSimon vele wena umndeni wakhe awubeki phambili. Kunalokho blame ugovernment njengoba wenza nje into oyijwayele. Ngakusasa uSimon wavukela khona ema-ofisini e-towing company la afica khona kugcwele inqwaba yabantu ngaphambi kwalawo ma-office benenkinga efanayo neyakhe. Isizathu yena sasimlethe lapho uSimon yifine entsha asanda kuyithola. Ezokhomplainela ukuthi kungani esekhokhiswe enye imali kodwa bese ikhokhile original towing fee. Ethi uSimon uyazazi yena ukuthi ubepakephi kanti futhi uyikhokhile izolo le mali. Ethi futhi ubemtshelile nalo msebenzi amficela izolo namanje usasho ukuthi ebengekho ama-parking sign laphana. Lo muntu watshela uSimon ukuthi mangabe ungayikhokheli ifine izolo kuyiqhubekile ikhuphuka imali. Ethi ngoba imoto kaSimon ibipake kwi-restricted zone. uSimon wezwa lokho wavela wacasuka wathatha i-fire extinguisher waphahlaza iwindi. Waphuthuma ama-security afika ambamba waboshwa uSimon. Kodwa ngenhlanhla kwafika omunye umngane kaSimon wazombhailela out wamkhipha. Kodwa ngebhadi uSimon wayesevela kuma-headline njengesihloko esiphambili kwi-newspaper ukuthi ubehlasela ama-towing office nge-fire extinguisher. Inkinga eyayisibhekene noSimon ukuthi city government yayiyiclayenti elikhulu lale khampani yayisetshenzelwa uSimon yama-demolishers. Nokwazi leso story sesisabalele uSimon waxoshwa emsebenzini ngoba inkampani nayo ivikela isithunzi sayo. Akuphilanga sikhathi nonkosikazi wakhe wafayila i-divorce wafuna ne-full custody yokuthi ingane yabe ibuyele ngakuyena. uSimon wayesehambe first efuna umsebenzi ehlenyuka kodwa wayengawutholi ndawo. Kanti ngolunye usuku kuzomphinda futhi imoto yakhe yadonswa yi-tow truck. Ebezazi kahle ukuthi wayepake endaweni e-right ngalolo suku. Wacabanga ukuthi emva kokulahlekelwa unkosikazi wakhe nengane yakhe nomsebenzi wakhe manje lo government o-corrupt usuyamthagetha futhi. uSimon waqeda ukukhokhela leyo towing fine walayisha emotweni yakhe lamabhomu asebenza ngawo ukudiliza amabhilidi. Wahamba eseyopaka imoto yakhe endaweni engavumelekile ngamasibomu. Yafika ngempela i-tow van yazoyithatha imoto yakhe yayi-impound. Nokwathi besuka nje nayo yavele yaqhuma lokho kwakuyi-revenge yokuthowa imoto yomuntu osebenza ngokudemolisha. Akekho umuntu owalimala lapho ngoba uSimon wayeyiplanile wayicalculate ne-blast radius. Lezo yindaba zokuqhuma kwemoto kaSimon zasabalala yonke indawo. uSimon wathola ukuxhaswa kakhulu abantu bomphakathi nabo ababecasulwe isenzo esifanayo sika-government sokubadla imali ngama-parking. uSimon waboshwa kodwa umphakathi waprotesta kakhulu kwaba nemibhikisho ey'ndaweni ey'ningi bethi akakhishwa ngoba wayesenikwe ne-nickname kuthiwa uBombita. Le short movie yethu siyiqeda ngoVictoria unkosikazi kaSimon nendodakazi yakhe bemlethele ikhekhe nge-birthday yakhe ejele lapha izungezwe khona abantu bomphakathi ababezodimanda ukuthi akakhishwe. Sesishiftela kwi-movie yethu yesi-5 igama layo The Proposal. La siyiqala khona ngomfana omncane kwaku-Rich kuba igama lakhe uSantiago wayefika ngemoto yakhe yakanokusho kodwa abazali bakhe bethi sokubona imoto yakhe elimele ne-number plate itshekile. uSantiago watshela abazali bakhe uMauricio noHelena ukuthi usenze iphutha la washayisa umuntu wesifazane okhulelwe wabaleka. Osozimali abazali bakhe aba-Rich baphuthuma bafonela iloya yabo u-Osma for ukuthi lo mmeli u-Osma yenze sure ukuthi umfana wabo uSantiago akaboshwa. Kodwa indaba zale hit and run zaseyisabalele kwi-radio naku-TV nokuthi lo muntu wesifazane kade enengane esiswini uvele washonela khona lapho emshayise khona imoto. Kuthiwa amaphoyisa asathungatha umsolwa esebenzisa i-CCTV footage. Ubaba wakhona uMauricio weza neplani ebingalindelekile ngoba wathi akuframe umsebenzi wala ekhaya osebenza engadini osenesikhathi eside esebenza la ekhaya. Igama lakhe uJose babethi bazovumisa yena ukuthi kube udriver we-hit and run. uJose usesebenzele lo mndeni iminyaka ewu-15 manje lo mndeni umthembisa imali engako-500,000 euros yokuthi athathe iblame yokuthi uyena oshayise wabulala lo mama okhulelwe. uMauricio wathembisa uJose ukuthi ngosizo lommeli wabo u-Osma ngeke ahlale isikhathi eside ejele uzoshesha akhishwe. uJose wacabanga ukuthi noma kuyisinqumo esinzima leso kodwa le mali engango-500,000 euros imali angakaze ayiphathe impilo yakhe yonke. Ecabanga futhi ukuthi leyo mali ingenza umehluko omkhulu emndenini wakhe. Ekugcineni uJose wavuma ukuthi uzolithwala lelo cala. Baqala lapho badelete i-security footage yasegaraji ba-erase yonke into eyayingathinta umfana wabo uSantiago kuleli cala. uJose bamngenisa emotweni bamhlalisa khona bambambisa i-steering ukuthi kusalela ama-fingerprint yakhe. Bamthintisa sona i-steering bathi akasithinte sonke asizungeze. uJose bamphuzisa ugologo obizayo bemtshela ukuthi uzosho ukuthi kade edakiwe washaya isinto futhi akamanga ngoba yetshela ukuthi hayi mhlawumbe isilwane noma ikati noma yinja. Ethi nakhona ubethathe nje imoto yomfana webhosi yakhe ngoba ethi uyomfuthela amasondo. Besakhuluma lokho akuphelanga isikhathi kwafika wona amaphoyisa ehamba nenye i-prosecutor igama layo Fiscal. uJose wayitshela i-prosecutor sonke leso story siyamanga basakhile noMauricio. i-prosecutor uFiscal wahamba eseyakhona emotweni. Wafika waqalwa ibuka imoto wasetshela uJose ukuthi akangena ahlale endaweni kadrive. Wathi mayengena uJose emotweni uFiscal watshela uJose ukuthi akukwazi ukuthi ubudriver le moto ukwi-position ekanje yesithi. Ethi ngoba ukuba ubudrive isithi kule position ubungeke ukwazi ukubona isibuko sangemuva. Ethi ubude bakhe akuvumeli ukuthi kade udriver le moto. uFiscal wathi akubize uma wala ekhaya nendodana yakhe. u-Osma ummeli wala ekhaya wezwa lokho waphuthuma uFiscal wathi ucela ukuyokhuluma naye private bahamba bayokhulumela kude. Iloyo Osma
incengo uFiscal ukuthi uyacela ukuthi umfana wala ekhaya uSantiago angaboshwa. Yabuya iloyo Ozma wathi uvumile uPascal kodwa ufuna 1 million yethu sangisho babola ekhaya. Ummeli uOzma watshela babola ekhaya uMauricio ukuthi iprosecutor uFiscal uno connection abaningi kubalwa ama-police chief aphezulu nama-influential figures asemazingeni aphezulu ezinkantolo. Lokho wakuchaza ukuthi uMauricio kufanele akhokhele umsebenzi wakhe wasengadini uJose u500,000 aphinda akhokhe omunye u500,000 ku-Ozma ummeli bese khokha u1 million kwi-prosecutor uFiscal okwenza itotal ka2 million. Ngokuthi uMauricio wayengasena choice wagcina evumile wathi kodwa le case ayisetshenzwe ngokukhulu ukushesha njengoba kade beyiplanile. Ngesikhathi uOzma esehamba sebuyela kuFiscal kuyomtshela umsebenzi wasengadini uJose wayilalele yonke inkulumo. Wabuye sezotshela uMauricio ukuthi ku-unfair ukuthi yena athola imali elingana neyeloya kodwa yena ebezoboshwa ebushela into angayenzanga. uJose wathetha ethi isubasi wakhe ethi ufuna imali ethe xaxa futhi ufuna nokwakhelwa umuzi omkhulu oyimansion ongasolwandle. Ngaphambi komuzi kaMauricio kwase kunabantu abashaya itoyitoyi sekugcwele ney'ntatheli zeradio ne-TV nama-newspaper. La madoda awu-4 abuya azohlala ndawonye ukuplana ukuthi isitebhu esilandelayo kwenziwa njani. I-prosecutor uFiscal wavuma ukuthi uzoqhutshekwa njengoba kade kuplaniwe nokuthi uMauricio uzothini kwabeyindaba nokuthi uJose uzofaka ozankosi kodwa ubuso bakhe buzombozwa bufihlwe futhi ayikho imibuzo azoyiphendula kuyintatheli. But uOzma uzo-acta as umuntu o-negotiator for ama-parties woma-2 abe-intermediary ngesikhathi uFiscal ezobe edeliver yonke into enkantolo. Besakhuluma abaphazanyiswa umfana omncane uSantiago ebatshela ukuthi yena uzoyolivuma iqiniso kuyintatheli ngoba i-wrong lento ayenzile. Bamkhuza bonke bethi akayeke ukutatazela kehlisa umoya. I-prosecutor uFiscal wafuna enye imali engango-30,000 euros ethi kuzoba yokuvala imilomo yamaphoyisa or noma kungabe ubani ongafuna ukugaxela kulolu daba. Lokho kwacasula uMauricio etshela uFiscal ukuthi ayikho enye into engizokukhokhela yona ngaphezu kwalo 1 million engizokunika wona. Wethuka uFiscal ebuza kuMauricio ukuthi bengofune nini 1 million mina ngaze ngifune 1 million. Esitholayo ukuthi ummeli uOzma ubeyinyusele yena le mali enzele imali ebezozigwinyela yona ngobugebengu bakhe. uMauricio wavele amcasula kakhulu leyo nto wabatshela bonke ukuthi yonke le deal sikhanseliwe. Wahamba wayobeza umfana wakhe uSantiago wathi akayobhekana nengalo yomthetho ngecala lakhe alenzile. Unkosikazi kaMauricio wazama ukwehlisa umkhonyana wakhe ethi akehlisa umoya ngesikhathi umama ekhulumela indodana yakhe ukuthi ingaboshwa. Wathi sewehlisile umoya uMauricio wavuma ukuthi uJose still usazoyithola le mali ewu500,000 kodwa ngeke ayithole i-beach house yomuzi oyimansion ongasolwandle. Watshela uOzma ummeli noprosecutor uFiscal ukuthi bazothola 500,000 umuntu eyedwa. Ebatshela bobabili ethi ngifuna ningizwe kahle ngizonikhokhela 1 million ukuthi niyihlukanisa kanjani phakathi nendawo angingene umuntu ozoba nemali separate uJose. Wonke la madoda agcina evumelene ngalokho bathi beqedele ku-meeting yabo baphelezela uJose owayeseyoboshwa nobuso bakhe babufihle bukhave ngejacket. Kodwa wathi engakahambi nakakhulu uJose kwasuka lo mkhwenyana walo nkosikazi oshonile obekhulelwe waphuma phakathi kwesixuku esibhikishayo ephethe isando waqonda ngqo kuJose wamsakaza ekhanda washona. Ngokufa kukaJose baphoqeleka labameli neprosecutor ukuthi bangabe sayithola le million ebebezoyihlukanisa phakathi. Njengamanje sisiya kwi-movie yethu yesi-6 okungeyokugcina igama layo Until Death Do Us Part. La isiqala khona emshadweni ababili becelebrate umshado wabo amagama abo owesifazane uRomina owesilisa uAriel. Kwakujatshulwa la kucelebrate kushuthwa nezithombe. Kodwa kusenjalo uRomina wabona umkhonyana wakhe uAriel ekhuluma nomunye wesifazane abasebenza naye ekuthiwa uLords. uRomina wavele wacabanga ifone number kade bayaxabanisa noAriel ebiseyive ngendoda ezolungisa igarage. Wayifonela uRomina leyo number wathola ukuthi insolo zakhe ziyiqiniso. Le number kwakuyiyayo le ntombazane ekuthiwa uLords. Wavele wacasuka kakhulu uRomina ngaleso sikhathi kwafika umkhonyana wakhe uAriel efuna badanse. Ngesikhathi sebedansa bebambene uRomina wabuza kumkhonyana wakhe uAriel ukuthi ubuphikelani ukuthi uyajola noLords. Wavuma uAriel wathi kodwa sesahlukana sisathandana. Wahluleka nokuyibamba uRomina wavele wakhala. Wavele wagijima lapho wayophumela kwe-emergency exit waphumela kwi-roof. uAriel wathi samjaha badukelana. uRomina wahamba seyofuna ukuyiphosa phansi ebuilding. Kodwa kwaphuthuma enye indoda ewuchef ephekayo la yazomkhuza uRomina ukuthi angayenzi lento ayicabangayo. uRomina wakhala etshela uchef yonke into eyenzekile. Uchef wazama ukumthulisa ukuthi angakhali ezama nokumnika ama-advice apositive. uRomina wavele wakubamba lo chef wamhaga wamqabula wathi abahave sex manje. uAriel umkhonyana nebestman yakhe bathi babenyukela phezulu erofini bazithela kumakoti heavy sex nochef erofini yebhilidi. Wethuka washokheka umkhonyana ngesikhathi uRomina umakoti ethi ngisazoyenza lento ngiphindaphinda ethi futhi ngizo-expose zonke imfihlo zakhe engizaziyo online ngizozidla ngiyiqede nyayo imali zakho futhi ngeke ngize ngidivorce nawe uma ufuna sidivorce. Ethi ngisho usuyifuna idivorce ngeke ngize ngisayine amaphepha. Umkhonyana wezwa lokho wavele waphalaza wasuka lapho uRomina wabuyela back kwi-dance floor ngesikhathi etshela ama-guest ukuthi ingoma isho phezulu
phezulu ngesikhathi esedansa kwi-dance floor. Wahamba wayolibamba le ntombazane ejola nomkhwenyana wakhe ekuthiwa uLords. Wangena nayo kwi-dance floor wadansa wayiphahlazela esibukweni. Intombazane yaphuthunyiswa esibhedlela ngesikhathi uRomina eqhubeka nokuyithuka bemkhipha. Enanegazi laleyo ntombazane engubeni yakhe yomshado emhlophe ayigqokile. Watshela ama-guest ukuthi awasika ikhekhe. Ngesikhathi esenza izinto ey'ngajwayelekile wafika umkhwenyana wakhe u-Ariel ethi ezama ukumpholisa. uRomina waqhubeka wakhuluma izinto ey'wrong umkhwenyana wakhe emthuka nokumthuka ngesikhathi esenza umshado ube chaos. Umkhwenyana wakhe wamemeza kakhulu ethi akayeke le nto ayenzayo. Indoda yagcina isikhala kodwa umakoti ethi ufuna ukuthi le nto irekhodwe ngoba ngeke asashada yena. Uma kungathi uyashada usengashada nomuntu ohlakaniphile, hhayi kushada nesilima sendoda esifana nalesi kade ethi ushada naso manje. Uma kamkhwenyana wathi ukubamba umakoti waphuthunywa ubaba kamakoti emsusa enganeni yakhe. uRomina waqala lapho wayesola esebona indlela esekushintshe ngayo ukuthi naye le nto beseyenze over. u-Ariel waqhubeka wasika ikhekhe ngesikhathi ememeza etshela uRomina ukuthi uyamthanda ngisho ngenzani. Wabuya wasondela kuyena wazomncenga ukuthi abadanse. Kodwa esikhundleni sokuthi izinto zilowe down kwavele benza isimo saba worse ngoba bavele bamuncana rough. Bakhumulana khona lapho phambi kwabantu benze ucansi, abantu baphuma sebenyanyile. Kwagcina kungasekho muntu sebesele bobabili. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza on the beat.